Sibingelele ababukeli nabalaleli enkulu. Silapha ebuhleni namhlanje naqoqa umlando awukaze uqopheke ey'khathini ezedlule ngoba noma uqopheka uyabuya ngokuqopheka. Into kaShembe-ke kwathi uyiqophe wayiqopha, uthi useyiqophile uShembe ayiqophe, uthi uyiqophe uShembe eyiqopha, ayiqophe nangawo uqobo. Ngakho-ke namhlanje siyisiqabetho senhlalamafeni sihoste umcimbi omkhulu wama-graduates aleli bandla osebuhleni bamaLazaretha usuku namhlanje. Sibona-ke isimanga ama-graduates amaningi endlela okazi ukubone, sibona amakhosi, sibona abafundisi, sibona iy'meya, sibona ama-odini, o-vice chancellor bama-university ahlukahlukene nama-ambassador aqhamuka nakwamanye amazwe. Bonke bathi bazoletha uthando enyazweni, bazobona imfundo, into eyaprofethwa umqalo wendlela, ilanga, inyanga, uthi njengoba namhlanje umdlalo usaqhubeka unyazo lezomqoba. Siyabonga-ke, sibona uqhubeka kosuku kuhamba kanjani, kodwa yonke into ibukeka ihlelekile. Siyabonga.
ayikho into ebalulekile njengemfundo kuleli sonto. uShembe wakhuluma kakhulu esewubaba omkhulu, wakhuluma inkosi ilanga, wakhuluma inyanga yezulu, namhlanje nasonyazini lezulu sakuthi efanayo sathiwa amanazareth afundisana izingane zenu ngoba isikhali esiyonqoba ngaso lelizwe leli nokuhlupheka nobandlululo ngakho konke imfundo, ngoba iyikhali ngeke sayisebenzisa manje. So indaba enkulu nje isisolva ngani ngepeni nephela. So sithi-ke nje wasikule ndaba yanamhlanje ingqophamlando usuku nosuku masihlangene kanje kuhlangene izifundiswa zonyazi lezulu zincane-ke lezo oyibona ngamehlo, baningi abangezanga ngoba ba-committed, bayasebenza, abanye baphesheya wasilana nje. Kukhona ngisho abafundisi abafundile, kukhona ngisho amakhosi afundile nabagcotshwa bebandla nabo bonke, ngisho omama ngokuthe uShembe fundisani ngisho nabesifazane benu abangasiyeki isikole. So nje wasilana-ke sizoyibongela-ke kakhulu uNkulunkulu ukuthi wakhetha thina kubo bonke abantu ababengatholi ithuba lokufunda, wathi nalezi iy'ngane zami lezi azingasali ngaphandle, azisithole isibusiso zokuthi nazo ibizwe ngey'fundiswa. So namhlanje-ke sithi-ke ibandla likaShembe aliqhubeke njalo lishone phambili, lingawi, livikeleke, lihlonipheke. Abantu bengacabanga ukuthi uShembe ibheshu nesihlahla nokuhamba ngenyawo. No, nencwadi nathi sikhona siyayishaya, sinama-PhD njengoba usibona nje semajazi abovu, asihlonishwanga ngawo, sawafundele. Indaba enkulu-ke lesibhamu kwakhe. Asikhule bafowethu. Siyabonga. Baba Mfundisi. Hawu, sishumayela nawe sihambisa ivangeli kanti wena umile evangelini kuphela nangala ukhona kanti. Mina ngidla uMnazareth usungijikele manje. Ngoba ngazi ukuthi mina nawe nje kushawa ivangeli one way. Kanti nangale encwadini ukhona Mfundisi. Khona encwadini. Angithi phela uShembe nje bathe ukufundiswa abantwana. Wayazi ukuthi kuyofika lesi sikhathi la khona umhlaba oyobudinga izifundiswa ezikholwayo. Ngoba uma uyisifundiswa esikholwayo une contribution oyenza ngoma policies ezwe. So i-contribution ozoyenza izobe inomuzwa wenkolo. Kubalekile ukuthi uthi usebandleni lokuNazaretha ekakhulukazi ebuhleni bamaNazaretha inkosi uNyazi ikhuthaza kakhulu ukuthi abantu abasondele ezintweni zokuyiphilisa. Kodwa uthi usondele ezintweni zokuyiphilisa usondele ngomqondo informed ukuze kuzothiwa kunomfundisi othe uma ephawula kwakhiwa ipolice ethize walekelela abantwana abasakhulayo ukuthi umuntu uma umntwana efundile ekholwa ucontribute meaningful empilweni nasezweni aphila kusona. Shembe ngize kuthiwa ingane zaleli bandla lezi ziba pressure to get married, imfundo ibekwe emuva. Manje uyangithusa-ke masuka nje ngoba phela ngathukile waba nawo umntwana waleli bandla nje ubusuku lesigaba okusona. Kuyiqiniso kangakanani ukuthi ukugana kuphela nje kuleli bandla? Kungayinkulumo ebikhona ebidominate not ukuthi ibiyiqiniso. Kwesinye isikhathi amanga angachaziwe ahamba ibanga elide kuneqiniso uma ngabe selivela. So kubalekile kwesinye isikhathi ukuthi sikuveze kubantwana abakhona kakhulukazi enhlakeni ezikhona njengonabasho naTesa njalo njalo ukuthi as much as ukugana kuyinto umuntu osekubekelwe yona noma ukuganwa kusuke kuyinto umuntu abekelwe yona, kodwa ekugcineni ukuyithuthukisa ngaphambi kokuthi ufike kuleso sigaba somshado ukwazi ukuyimela, ungathekeli ngesimanga sokuthi usuhluswa ukuthi sokunomuntu oseseduze kwakho oseyipart of your life, kodwa ekugcineni awukwazi ukuyisustain uphila. So leyo nto kuyinkulumo okufundisa ilungise thina siphila emhleni yenkosi uNyazi wezulu ukuthi as much as umuntu ufuneka gane, kodwa ngene emshadweni wethu uyagana noma uyaganwa ustable ngokwempilo ukuze impilo ingeze ukuhlupha nenkolo kuzokwazi ukuyi-enjoya kahle ngoba awuhlupheki. Shembe kuyenzeka umuntu athi seganiwe kuvele kuhambe umkhwenyana kuhambe umakoti mase yahlupheka kodwa meke nemfundo hayi. Angithi usevele manje usevele obala ukuthi kahle kahle ubephila ngalo sehambile. Kodwa uma ngabe sobabili sizoyikaka lento ngokuthi sikwazi ukuyithuthukisa. uShembe uzabhala emthandazweni ukuvuka athi uma kuphela lo mthandazo thabatha ugeja limi. Uyabona-ke ama-dynamics asho ukuthi igeja liyashintsha manje. Akusesilona igeja lensimbi nobhodo, kodwa igeja sekuwukuthi yini ozoyiphilisa ngayo. So ukuthabatha leyo nto uyoyiphilisa kuzolekelelwa nakakhulu ukuthi uyibonile incwadi, uyakwazi ukungqongqoza lapha abakwazi ukukuthelela khona intini. Hayi siyabonga. Hayi Mfundisi weNkosi. Siyabonga. Mfundisi weNkosi, hawu manje mina ngiyaxakeka ukuthi khona unabo ki urich Mfundisi. Awuthi kanikeza ubaba sekhaya. Leza ubaba sekhaya Mfundisi. Cha, ngicela ukubuza nje out of the blue ne. Why unemoto awusoleli utho Mfundisi? We deputy director kaMasipala as far as I know.
you rich in a way yabo ungasho ukuthi awukho rich because uhumble why ngizokubuza umbuzo engathi ngisitha sakho kodwa ngifuna ungiphendule ngeqiniso kuleli bandla khona abafundisi akuthiwa bathatha intweni abanye you are rich why uzongenelela i-competition yemoto kodwa kubonile ukhipho futhi bemoto what's the logic behind ngikubuza njengesitha sakho ngicela uphendule-ke without ukulwa nami kodwa no as always uma ngiresponda whether into positive or negative I always keep my calm ukuze ngikwazi uku-apply umqondo empendulweni esuke ngiyiphendula okokuqala i-competition is not about whether poor or rich. The competition is about testing your character kahle kahle. It's about ukuthi abantu abakufake kuyona yini abayibonile kuwe ngaphambi kokubungena. So whether mina ngiyayiwina imoto or angiyiwini, end of the day I was nominated, which is a big achievement ukuthi nominate. Kusho khona abantu othi umuvula umlomo wakho ukhuluma ngoshembe bakuze balapheke. Give me that's huge ukuthi ngingenile lapha. Ukuthi nginayo imoto plus ngikwi-competition yemoto, still it's not about ukuthi nginayo imoto or not. Ku about ukubona amandla lento amandla abonwe yilabo abanginominateile ukuthi banominate umuntu ofanele ngempela yini, banominate umuntu ongakwazi uaccumulate lamavoti 100,000 afunekayo, ngoba it's not about me per se, but lapha kunominate umfundisi. Umfundisi ukulo muntu okhulumayo, so amandla omfundisi akulo muntu okhulumayo, amandla ke esandla sikashembe esingibeke umfundisi mina. So i-competition kahle kahle izinto zotest ujele, kodwa izotest umfundisi onyazi ukuthi uma ngabe ekhuluma nabantu bayaphila yini, bayambona noshembe ukuthi ungakanani emhlabeni. Okushuthi mina ngibuka izinto ezikubaba ujele njengoba ngithi you have education, you are a deputy director, but there kuthiwe kucelakala umfundisi. Shuthi leli hashi leli elokuthi umfundisi ahambise lezi zindaba. Angithi yabona these material issues okhuluma ngawo ezikababa ujele eziwe. So lezo zinto ayi-accumulate umfundisi. Into enga-accumulate umfundisi ukuphila komuntu. Nayo ke i-spiritual accumulation kamfundisi. Batheka abantu ngoba le accumulation siyayibona. Ake sitest ukuthi singakwazi yini ukuthi simnike uhamba vangeli wenyaweni namasonto awu4. Kuzezoqhubeka hambise lezi zindaba. So i-accumulation ekuyenzeka la kuvotelwa umfundisi ophilisa abantu mangabe bekhuluma lapha ngaphandle emhlabeni. Listen so abaqhubekeka abantu kwethu ba SMS ujele ku 33352 noma bangene nje ku TikTok account yami bazothola yonke imininingwane siyilandele moto, and i-announcement yemoto izokwenziwa ngomhla ka2 kuMay 2026. Ilanga elikhulu lesikhumbuzo sengamhlathi kaMayekisi. Yes, isikhumbuzo senkosi enkulu uNdlamhlathi kaMayekisi. So uma ngahle kuthiwa umfundisi weNdlamhlathi kaMayekisi akayitholanga imoto because abantu bebandlela qalwa iNdlamhlathi kaMayekisi eyo announcewa ngesikhumbuzo sakhe. Bisho ukuthi akufeyilanga umfundisi weNdlamhlathi kaMayekisi, kodwa kufeyile amaNazaretha ebandla leNdlamhlathi kaMayekisi egcobela umfundisi okhuluma okuthiwa kavotela. Shembe. Kodwa awulimiti kumaNazaretha kuphela, wonke umuntu onothando lokhu kuvotela ngavota. Angithi nje inkosi yamaNazaretha uNyazi Bezulu imikhuluma epulpit noma ngabe ikhuluma kuphi ilalelwa abantu bamahlelo ahlukahlukene. Nesibusiso uShemba kakhethi ukuthi lo yiNazaretha lo akasile. Nami ke njengoba ngithunywe inkosi yamaNazaretha angikhethi mina ngisho ngabe kuthiwa kuhamba umuntu emhlabeni, uma ngabe kuthiwa kufuneka afihlwe lo muntu ngenza umsebenzi kaShemba. Nalapha ke ngishivoti ngoba uyaphila nomuntu oyisukela ehlelweni lakhe, ngisuke ngicela ivoti kulo muntu ukuze sizwe accumulation yomfundisi kaShemba ifake kuphila. Siyabonga ngani makhono okusalayo nomfundisi. Aya kuko kusala ucela nje ukuthi abantu asivote, kudinga amavoti 100,000 and above, sibaningi singabantu abamnyama singakwazi ukwenza lokhu. Yingakho ngingagcweli kakhulu ngithi sibaningi singamaNazaretha ngoba kuzobe ngazi ukuthi abanye ababalekile, kodwa singabantu abamnyama singakwazi ukuyenza lento. Ne business idea ke yayo le competition inomuntu wesifazane behind, and i business model yakhona uyayibona ukuthi icatshangile. So as much as ngizoyiwina minimum, but kunomuntu osupport business model yakhe ukuze akwazi ukuphila sustain nengane zakhe. Umqondo onzima lo. Hayi listen ethini angani noma useqedile umfundisi, but at the end of the day ngicathi ukubeke konke nje kwacaca umfundisi. Hayi siyabonga. SMS jele 2 33352 abathathu no5 no2 noma ungilandeleke einkundleni zokuxhumana uzothola wonke amadoda. How far are we now in terms of amavoti? We reached 10,000 maybe. Kuzo announce i top 5 just after iphasika.
so ngokuyibalela okurafi okuseceleni sesihambile khona kodwa akakabi enough ukuthi singawureach u100,000 so izophuma ke top 5 nabafundisi abawu5 okusho ukuthi lapho kuzobe sekuphushwa ngempela ekuthenini uma sekuyiwa kumhla ka2 May kuzobe sekudinga ngempela ukuphushwa lokhu kwe kick of the dying horse. Siyabonga. uDr Mthiyane wakwaDlangezwa ethempelini laseWozawoza endaweni Sempangeni uyabe yisenior lecturer eNorthwest University eMahikeng. Shembe sibiziwe Northwest nelodge natheza sibiziwe. Siyabonga uthe ngakumpushele baba Onyazi lezulu. Siyabonga. Amen. Imaye dolobha lapha eThekwini. Ngicela uphinde baba. Imaye dolobha yalapha eThekwini. La eThekwini nje lasikhona. La sikhona phela. Hayi enande eThekwini nje zindlike. Kanti mina ngingena ngokudloveleka nje ngingena nje angiboni ukuthi sengisendaweni enkulu. I-senior lecturer imeya yedolobha. Usiricaba wenze zomthetho ke ifundo. Sesingayishiya lapho. Shembe sisike nendawo la me. Njengamanje sisehleli. Shembe. Singaphansi konyazi lwezulu. Emcimbini omuhle sewunyanga ithokodo mbili wasungulwa uyasilekelela ke ukukhuthaza ulusha ukuthi ngelinye ilanga liqoke kanjena. This is part of development country because without this the country ayikwazi ukuya phambili. Sibonga nje ama messages njengalawa nemicimbi njengalawa and sinethemba lokuthi the young people babona ukuthi kwenzakalani. Thank you so much. Ezime umkhandlu weTheku mhlambe ke i message ningayideliver kwi youth ke nje as like from department yakho from umnyango wakho. Angifundile kakhulu ngixolele mangisha amagama angaphelele. Umlayezo engabeka number 1 jabula ukuba phakathi kwaya lendawo lamagceke engikuwona sizobona ukubonga komsebenzi omuhle kangaka. Sinethemba ke ukuthi njengolusha siyabona ukuthi nani yabona ukuthi kwenzakalani. My message, a very direct message to them ukuthi iningizimu Afrika iyokhula ngoba sikhulise knowledge increase knowledge production kule country. Umnotho wethu uyokhuphuka because kunabantu esibafukulayo ukuthi bakwazi ukuthi babe zinsika zalomnotho and ngamanye amazwi we are reproducing and advancing in the reproduction. Ingakho ke sithi ulusha ke is part of that production, is part of advancing the country. Ingakho ke bebalekile ukuthi invest ekubona because amongst them doctors, professors, engineers, geologists and so on. Akubonga mina anganombe khona ukusala yona. No. Ngiyabonga. Mina Professor Dube osebenza eUNISA head office ePitoli. Ngokusonta ke ngisevela bahleke eThempeli eManzimeleni ongoye okanye eMpangeni. Yeah. Under which headquarters in terms of Nazareth? Sepheni plan bokuphakama. Siyabonga. Bakukho ocabanga ukuthi kuyasala nomsuphethe. Hayi senior. Basidlulele kuba. Yebo. Sawubona uDr Sifiso Mlaba wasebenza eHerigwala district kwa education chief education specialist yaka teacher development ngisuka ke ePort and Port eFumane tuzosebenza ngokwenza kwami la ehleli kwaManazareth. Ngiyabonga. uDr Sifiso Mhlangu ngokungaqokile ngigqoke ngenxa ye-mathematics ngise-schooling
principal oseziphathele ngisimenywa-ke namhlanje lapha endlini ngiyabonga. Ithe isehome isebebezwe isibebeza yo elikakumbe
isitimela samamondo nathi bheka ngapheli ungamsaya entabeni endakasi ukhona izitha ikaJehova ngivuka ubheke empumalanga mesiya sabeni uyabizwa eKhenani ubizobhophela isitimela samamondo uthi hona isizwe sikaNkulunkulu usibeletha baba bheka entaba engcwele entaba yaseKhenani bheka inkosi unyazi ingene eKhenani inyathela kancane inyathela ngesizotha kulilizwe amakhosi azakithi khona lapha eKhenani